We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngiyabingelela kuwe sisi nakusizwe sakithi. Nginenkinga lana engicela ukuthi ningibonise kuyo. Ngingumzali wezingane eziyishumi kanye nabazukulu. Kwathi ngonyaka ka-2013 ngathola ukuthi undodana wami udlwengula umzukulu wami okungumshana wakhe. Indaba yami iqala kanjena. Kwathi ngobunye ubusuku ngavuswa ukungqongqotha efasteleni, ngivuswa undodana wami. Ngavuka ngayovula umnyango, wangena ehefuzela ethukile. Wathi ufonelwa udadewabo, uthi ingane iyakhala ekamelweni, ithi uyidlwengulile. Kwazise umama womzukulu wayehlala kude nathi ngokomsebenzi. Ngamangala kakhulu ukuthi kanjani ngoba abafana bami amagumbi abo okulala wayengaphandle. Phela ngangizitshela ukuthi yinto eyenzeke manje. So ngazibuza ukuthi ungene nini kanjani undodana, ngoba yimi ogcine ukukhiya umnyango, kanti futhi ngibacheckile abazukulu ngaphambi kokuthi ngiyolala. Hayi, sasesiya egumbini labo abazukulu. Nangempela sayithola ingane ikhala, ithi umalume uyidlwengulile. Ngathuka kakhulu, ngaphuma ngigijima ngayovusa umama kamakhelwane. Wathi nje evula umnyango ngangena nezicabha ngihayiza. Wangibamba wangihlalisa phansi, wangibuza ukuthi sekushone bani. Ngathi ngicela ayongizwisa lo mhlola olapha endlini. Nangempela saphuma saphuthuma khona. Wafike naye wazibuza ukuthi kwenze njani. Lapho sesikhala sonke, naye undodana uyakhala. Ngathi kumzukulu ngicela achazele lo mama wakamakhelwane ukuthi kwenze njani. Nangempela waphinda washo njengoba eshilo kimi. Nomama wakhe futhi wayesasekhona ocingweni ekhala kakhulu. Ngase ngithi mina le ingaphezu kwamandla ami, akufonelwe amaphoyisa. Nangempela afonelwa amaphoyisa afika. Sathathwa nengane sayobhala istatement sokusho ukuthi kwenzakaleni. Saqeda lapho sayiswa esibhedlela ukuthi umzukulu ayocheckwa ngudoctor. Saqeda basibuyisa endlini. Ngakusasa ekseni babe bamlanda umfana wami waboshwa. Wahlala ejele for 7 days wase ephuma ngebhayili. Makaphuma undodana kwahlalwa phansi njengomndeni, wabuzwa ukuthi uyenzile yini lento. Waphika undodana walala ngesisu phansi, wathi yena akaze ayenze lento. Into engingayisho nje ukuthi nganginako kona ukuyingabaza lento, ngoba undodana wayengumfana nje oziphethe kahle, kanti futhi wayengasiye umuntu wamantombazane. Kodwa futhi ngangizibuza ukuthi yini lengaka engenza umzukulu amuzonde kangaka umalume wakhe pho, aze akhulume into enzima kangaka. Kodwa ke kuyo yonke lemicabango yami
ngazitshela ukuthi angeke ngithathe side lamuntu. Umthetho awudlale indima yawo. Nangempela laqhubeka icala laze lafika lalimugweba khona u-20 years ngonyaka ka-2015. Ugwetshwa kanjena nje ulindele imiphumela yakhe kamatikuletsheni. Nangempela yaphuma imiphumela yakhe, wawuphasa kahle kakhulu umatikuletsheni. Kwathi phakathi nayo leminyaka ngamuhlalisa phansi umzukulu ngacela ukuthi angichazele kahle ukuthi kwenzakalani. Into eyayenza ukuthi ngingakwenzi ngaphambilini lokho yingoba umama womzukulu wamthatha kuwo wona lowo nyaka. So angikaze ngithole isikhathi sokuhlala naye phansi. Kwaze kwafika lesikhathi lo nyaka le engathola khona ithuba ngase ngimhlalisa phansi umzukulu. Into engayichazelwa ngumzukulu ukuthi kwase kunesikhathi yenzeka lento. Umalume wayemudlwengula futhi bekamusabisa ngokuthi uzombulala aphinde abulale noma wakhe uma ake washo nje. Umzukulu wathi lento beyenzeka uma mina ngihambile ngenkonzo, ngiwumuntu okhonzayo, kanti futhi vele bengihamba kakhulu ngenkonzo ngaleyo minyaka. So yonke leminyaka bengizama ukubaseka bonke abantwana bami, ngoba ngiwumzali kubo bonke. Nalo oboshiwe besiya nabanye abafowabo siyombona ejele. Cha, abanye abafuna ukuzwa lutho. Ngingasho nje ngithi lesenzo sawuhlukanisa phakathi umndeni wami. So kuthe kuwo lo nyaka sase sithola ukuthi kudingeka umuntu ozomusayinela undodana ukuze aphume ngeparole. Manje inkinga yami ukuthi angazi ngenze njani ngoba kumele aphumele lana ekhaya. Ngapha umzukulu sengihlala naye futhi. Kanti nomama wakhe wagcina ebuyile ngoba agcina ephelile namatoho. So sihlala sonke lana ekhaya. Ngapha nezihlobo akangaphumela kuzo ziyala zithi angeke zihlale nomdlwenguli. Ngicela ningibonise ukuthi ngenze njani bandla, ngoba nayo indodana ingeyami futhi isitholile isijeziso sayo. Ngapha nomzukulu naye futhi ungowami. Angazi noma bazokhona na ukuhlalisana noma kuvumelekile yini ukuthi bahlale endaweni eyodwa. Ngapha sengimdala, uNkulunkulu sakangangikhumbula noma inini. Ngididekile nje angazi ukuthi lesimo lesi ngingasimisa kanjani. We listen, we don't judge. We listen, we don't judge. Siyacela ukuthi nisitshele kuma-comment section ukuthi umama angenza njani kulesimo abhekane naso. Cela ningakhohlwa ukulike nokusubscribe. Please don't forget to like and subscribe.